contract noma Eskom wayeka ngoba wabona ukuthi awubenefithi lutho. Ngicela ukubuza ke ukuthi njengoba uthi kuthiwa kufanele nikhokhe le mali engaka njengoba ke kukhona nje abantu abafana nogogo mhlawumbe ama issues kanjalo niba raisile impendulo itheni kubona? Sawa raise ama issues alokho nokuthi sathi mesenze appointment nomphathi ophethe shuthi according to customer service. Mesifika lapho wasenzele appointment yena wathi uzokwazi ukusibona ngo12. Mesifika apparently mesifika asisakwazanga ukuthi abonakale ngesimo sokuthi usekwi meeting ngoba eqokeni kwabantu ukuthi baye lapha sasiqoka ngokuthi siqoka umuntu ongenayo imali ngoba ukukhuluma lapha singafani qoka umuntu ongasebenzi kuqokwe nomuntu njengokuthi umuntu ongenawo ugesi nabanye ke sahamba nabo sayiraise indaba kagesi. Hayi ke ifeedback esayithola ukuthi bazosihambisela ireport because akuraise lokho ukuthi siyacela ke ngoba phela kucela ukuthi ngoba abantu abasebenzi kube khona into evezwayo ukuthi ke ngoba akasebenzi kube nento evezwayo ukuthi ke akafakelwe ke applyelwe ke leyo kuthiwa ngazi percentage ukuthi mongasebenzi uthola ipercentage uthi ugesi ubanjwa kanjani. Hayi ke kwathiwa nje bamezwini lokuthi ke uEskom wa decide wasibeka isinqumo sokuthi ufuna nje u3000 upfront ngokomthetho u6000 3000 lo munye uzodonswa ngesikhathi uthenga ikhadi lagesi. Sesivala ke siswamcela ukubuza lana ukuthi ke lana kunama community leaders akhona mhlamba abantu abafana nama councillors nabantu aba lead community irresponsibility ithini ngalolu daba leni ngoba phela seside isikhathi manje kusho sekuzophela inyanga ningenawo ugesi. Ayikho irespond into engayisho nje kwileader yethu sayigcina ngaleso sikhathi isho ukuthi ugesi kaEskom bathi uyile impendulo Eskom bathi bafuna u3000 so yena ulinde ukuthi sihlanganise u3000 nokuthi kugcwaliswe lawo maphepha kuhanjwe kuya Eskom. Uma nicabanga ke ukuya phambili ke nicabanga ukuthi ke kuzokwenzakala kanjani ngoba isebusika manje ndikuyabanda? Asazi nathi kuzokwenzeka kanjani ngoba sayiraise le issue ukuthi okay ke siya understand ukuthi ke bafuna u3000 ezisazama ke nathi asazi ukuthi mesithi siyazama samandlelani ngoba moholy grant uzamani ku500 ngoba fanele udle kulo 500 fanele uthenge igesi usalindile ukuthi ugesi ufakwe ikupho umzamo ozothi uyayizama. So ingakho sasithi ke sicela iamnesty nokuthi ke mhlambe uEskom akwazi ukuthi ke usifakele ke itransform ufaka ugesi ube nohlelo kube nendlela ke mhlambe kusayinwayo ukuthi umuntu ayibophezela athi lokho nakho njengoba usukukweleta isitolo niyafika kwiagreement ukuthi ke mina ke nje bangasebenzi kodwa ngizokwazi ukukhipha u100 kuze kuphele isikwelete engisikweletayo. Alright siswami shothi ke sizoloko siqhubeka ke siza ukuthi ke kwenzakalani siza ukuthi mhlawumbe Eskom uthini sibonke mhlawumbe nama leaders izawathola khona ukuze nawo aphendule ngoba phela ibona abantu abanilidayo siza ukuthi bathini ngalolu daba. Hayi siyabonga nokuthi ke futhi usuyingozi kakhulu ngoba engathi ugesi ubungacishekile nje betransformer defile manje asisaphephile sesiyasaba ukuthi noma ngabe kuthiwa awunawo ugesi kodwa uyasaba ngoba ehlelweni lo simo se-safety sasebenza ukuthi sahlangana ke abantu besilisa bakulomgaqo ke ngoba isafety bisidlangile as ugesi ungekho abantu badlalela ngala igebengu nezimoto so kwa ukuthi ke abantu besilisa ke bayakhempa ke ebusuku kufanele bapatrol bagadi nokuthi ikona bakwenza ukuthi babone ukuthi kuyasha la kwakusha khona. So kwi safety ke singazenzela ke lokho akudinga imali ngoba thina into esingenayo imali kodwa ke usafety ke siyakwazi nababalali fanele bashintshane bagadi safety kuze sikwazi ukuthi siphephe kulesimo sokuthi ke manje siyasha ingane ezovula ezikoleni amagesi ayabiza izophela igesi fanele ulungisele ingane esikoleni kusazoba khona ngoba nayo igesi kusazoba khona incident uthi kuqhuma igesi lokho ku possible ukuthi ke shuthi ke uyohlangana lo 3000 sekuze kwaphuma isidumbu na. No siswam siyabonga kakhulu ke sizoqhubeka ke sithola ama officials concerning le matter sibone ukuthi kuweka kanjani phambili khona uzokwazi ukuthi nithole usizo. Siyabonga kakhulu.